Siyahlola, siyafundisa abantu abakuma WhatsApp group. Sawubona mkhulu. Mama ninjani? Siyaphila mkhulu, ngezwani? Siyaphila mama, siyafundisa. Udaba lwakho alulubi kangako. Yebo. Ake ngiqale ngokubonga ukubekezela kwakho ku WhatsApp group. Yebo mkhulu. Ngikufonela nje angikho endlini, ngise-Germiston. Okay mkhulu. So ke umama nje ngicela nje kafishane ngikukhumbuze ukhale ngani imali kawusayiboni? Yebo mkhulu. La endlini nje kunzima kakhulu, imali angisayiboni. Bengumuntu osebenza emakhithini, kodwa empilweni bengikhona uku-afforda, bengikhona ukuphumelela nomndeni wami wonke nje, awukho ifamily yami engingakaze ngisize. Mara since kwahamba ubaba wasendlini, kwaba nomama ozomenzela inkonzo yobufelokazi. Ngemva kwaloko kwaba nomama wathi uzogeza ikhaya. Ngemva kwaloko azange kuphinde kwenzekale lutho ngaphakathi kwekhaya. Yonke into kwavele nje kwaba mnyama. Engizocela ukukufundisa kona nabantu abazolalela mama ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu aphile ngomzimba kanti ngokamoya ufile. Yebo. Wena usuneminyaka eminingi ungeyena umuntu kodwa uyisidumbu. Angeke ukwazi ukuyizuza izinto ezifuna inyama yakho ngoba umzimba wakho urepresenta isidumbu not umuntu. Kunomuntu owabona amandla owazalwa nawo. Ngihamba uma ngibuyele emuva ngithole umlando obungoma emndenini okanye obudlozi emndenini kodwa emandulo. Yebo mkhulu. Abantu abesifazane kade banawo amandla okuxhumana nabantu abadala okanye namadlozi. Kwase kuba khona umama othwebula umoya wakho wayowusebenzisa for izinto zobuthakathi. So ke lokho okukwenza ukuthi mama wena izinto ezinhle ungayizuzi empilweni. Kodwa ngithe uma ngibheka ekuthwebuleni kwakhe kunedlozi elodwa elaloku likulwela. Lelo dlozi lelo lakhululeka ngokuza kwakhe enkonzweni. Yebo mkhulu. Kodwa okwasala okuxakayo manje ukuthi mzukwana bengcwaba umoya wakho njengomuntu ofile. Wa-introducewa ezweni labantu abafile ngemali engango 8,000 rand. Yebo mkhulu. Lokho okuyimbangela ukuthi into zakho zezimali zingahambi kahle. Yebo mkhulu. Lapha mama ngicela sifunde ukuthi umthandazo ukusizile ukuba kukhululeke idlozi lakho. Kodwa awukusizanga ekuthenini kukhululeke imali yakhe yagangwa. Ukube imali yakhe ayizange igangwe, ekukhululekeni kwedlozi lakho ngabe kwakhululeka nezinto zakho. But ke umthandazo awulungisi zonke izinto, kunezinto ezidinga ama-actions. Okuwukuthi noma ungeza unyaka wonke enkonzweni, kodwa u-8,000 rand lona ogangiwe ngeke ukhululeke ungawulungisanga. So isifundo lesengifuna sisifunde leso. Number 1 esokuthi umuntu uyaphila emzimbeni nasenyameni kanti ufile. Wafa kudala mama, uyathakatha emizini yabantu kodwa usebenzela lo muntu lona owaganga. Wasusa nedlozi lakho. Yebo idlozi likhululekile kodwa alinawo amandla okukhulula imali ngoba imali kwamele ikhululwe nguwe since baganga lo 8,000. Bese ke sifunde futhi ukuthi akuyona yonke into oyothandaza ilunge. Ezinye zezinto sifuna usukume uyozilungisa ngizothini practically okanye ufake action kuzo lezo zinto lezo. Ayinzima into yakho mama izilonge zingenanyoka but into abekhona ilo 8,000 rand. Why beniloya ngeimali zenu mama? Baniloya ngoba aninalo ulwazi lokuthi imali yaloyo. Yebo mkhulu. Lokho mhlambe nekufunda ngami. Kodwa niyazi ukuthi impahla yomuntu iyagangwa and uma ngabe umuntu bemgangela impahla, uma ngabe ayogeza kwamele ayogeza nempahla yakhe. Lokho niyakwazi. But anazi ukuthi uma ngabe umuntu egangelwe imali, leyo mali leyo kwamele ilungiswe ibuyele kuleyo ndawo la kwenziwa khona isivumelwano.
So ke ilula kanjalo indaba yakho mama, wena nje beka, noma ungabeka uhafu, ulungise uhafu, ubuye futhi uqedelele, bese ke ngokulungisa imali into zakho ziqondile mama. Kususwe leli thunzi elokuthi wena ungumuntu owafa kudala, lingcwatshwe, uqhubeke nempilo yakho. Uyozibona izinto zakho ziyoqonda futhi. Yebo mkhulu. Idlozi lakho selikhululekile, inkonzo likulungisile, inkonzo ikulungisile lokho, but engeke ikulungisa inkonzo ukugangwa kwemali yakho. Mina ngisubuhlungu omkhulu uma kukhona inkonzo engimesayo. Zivaliwe indaba zakho zemali mama, kodwa nje ngicela ungethuki, akunanyoka, iyalunga into yakho. Ngiyabonga mkhulu. Yebo mama. Ngiyabonga mkhulu, makube njalo.